Andwendwendwe sabheke esogweni. Agalela kwathi yasho fehlane esibi sikhwama senyaka sikhethina fezela nkomsophuka uphondo kwekanyathikazi. Umlovu yafefa kwaba kanhliziyo qomsi intaba kwangesasemaphephetweni. Umondli wakakhuluphalo ondela izwe lobomi. Phela lakitsho ntanda bathakathela fohla ivale sayivalwe emasangweni. Wena senanda ngoba wezwizwe limisa bathi uyagobhosa ushe ngamazwi uthwele lona mvishelwa. Phasi ngamaphawela phambisazwe kwelasenanda. Aliphambi upithiselo John Dube noma lefana. Ikudla kudlala ikudla intaba somkhambathi. Yebo wena phansi emzumbe lethesini. Yaphuma iphethe umikisa isiba unabatshasa udumo lakithi. Labo ngamakhosi okwenyuswa kongoswemane kayiphuku. Bathi elala udumo ocoka sikaThixo. Unafuya fuya ngoba wafika inkosi Solomon kaDinisulu. Wafika uKing George kwabasengilandi wafika sobhuze Swazini. Kula kuqabathele khula nkosi yokuphakama khula bhomela siyamela simampondo. Janeswe ushele qhabokhalo ushele ngapha waqhamuka ngapha. Ndawonye banqula umhlaba sayiluwela ningizimu namaphethelo. Undiza mshini sawo umqathe Cape Town. Sasike maphele fuswa intuthu emqathini. Inkosi yaxhobela nuku. Yangasindisi kasomoya. Bisele mhlapha sakhela icotse emakhosini. Ibungazwe ngamakhosi emzansi nezwe limonyozelela. Abasabala phana bakude. Fika kanjani esijulisa ulwandle umqetshwa bamxhobana seqhikiza amajele eRobben Island eyawubhuluma ethe kamkhumula kagebhe uyafesimazoshotsholo uleqatha kadlele enyukanyukayo hayi fuse sentabankulu ebheke ethuthukweni hayi ogobe eBloemfontein ayekhela ayehlule ngesilo isilo segoli biselela phambi kukaBloemfontein soba khona isigodlo sasentshona la ekuthuthukweni kwamaNazaretha soba khona isigodlo sasenhlambulukweni ebuhlaba amaNazaretha soba khona isigodlo soswathini ekhela lamaNazaretha suse simnandi ngempinda nogide emacabasi komkhulu phela imkhese mani wasentshosini umkhelo amikele ngesitesi ushaya ngotshe emzumsha umkhelo ushaya ngotshe endaba ezimnandi ushaya ngotshe eshudiya ushaya ngotshe ekhaya lethu ushaya ngotshe enkanyezini ushaya ngotshe enelisiwe ushaya ngotshe epuzamenele ushaya ngotshe ewantheni ushaya ngotshe ekuthuthukeni ushaya ngotshe ethemba lethu hlela umnqawe samasango lasebuhleni ligofela amagugu ebahla othingo angaselakaphuka enkantolo ayaphuka ayaphuka inkosi sibuka senkantolo ayibuka ngasi ijaji uyaphi amasembe aqulekile aphefesa ukusika ubaba bushona Judiya indlovu idla umuntu ecaleni bathuleyiwe aqhasha abasesenkantolo icala iphele emoyeni ngomhamuko uvula isitha ngecala ongamuswa kithi emandeni ashe ugathane ashe liphikise mhlakufa unyazi lwesulu luginxabeza abanebusiso lubona nosira maphosa kosopolitiki novama kubatshazwa ubatshazwe ezishi ngasemelika umnumzane Bill Gates ngemasha ethubukele kabhoda walesuhluma phakathi kombokodo netshe enye nguhulumeni enye izinkantolo unyathelisa umntwana kaphindakele sachapheli wakhipha iqaba enyatheliso wamakhwasa msibi mshikela jonka thola nyanya samantungwa igenqula lamuni khosomo likapaso hlalo bashu esikolo bangesane ngoba inkosi uthingo ngoba inkosi unyase ngoba lashembe umphafa khohlangwe ngoba lashembe sihlangu sethathwe inkosi unyase ngoba lashembe idlakhonjwa nguye ngoba lashembe uqabathele nkosi yamakhosi uNkulunkulu okhokho bethu.